When I first learned of narcissism, I was appalled. I thought of social transformation. What is it that I'm saying? I'm saying I was worried because I was saying to myself, is there any way of changing these people? Is there any way of making it a point that these people get what is due to them? They get the punishment that they deserve for their destructive behavior, for lying, for gaslighting, for manipulating people, for stealing, for screaming at people for no reason. I read and read about narcissism, and I have found out that these guys are already suffering. They are already punished. Why am I saying so? It is because inside they are dead. They feel worthless. They think that they do not have a value. For them, life is very overwhelming. To wake up, bath, leave is something that is very problematic. That is why most of the time they try more than 20 times, I'm telling you, to commit suicide. Cha madoda, all I feel for them is pity. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siqhubeka ngombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu obhalwe ngu-MB Sibanyoni. Ngaphambi kokuthi siqalise lapho sagcina khona, ngicela ukuthi ngibalule okulandelayo. Ngenkathi sifundisa, singakhohlwa ukude sifundisa nezimo zokukhuluma ngoba lo mbhalo wobuciko uyazithinta kakhulu. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi abafundi bayazi incazelo yesimo sokukhuluma esisetshenzisiwe. Akuzona zodwa izimo zokukhuluma ezisetshenzisiwe kulo mbhalo wobuciko. Kunamagama futhi amaningi adinga ukuba achazwe. Umbhali uphinde athande ukusebenzisa izibongo kanye nezithakazelo. Nalapho phela thisha, fundisa nje kancane. Yebo siyazi ukuthi lokhu akubona ubuciko bomlomo, kodwa-ke phela lokho kuhambisana nokusetshenziswa kolimi. Abafundi mabafundiswe amagugu nosikompilo lwesintu. Asibachazele ukuthi uyini umcimbi womhlonyane. Masibafundise nanokuthi baqaphele ukuthi kunezinto ezinjengalezi ezingena ngaphansi kwamagugu esintu. Ukuthi lapho intombazana isilotsholwa isiyokuba ngumlobokazi bese uyise wayo eyikhiphela inkomo yembeleko. Sibafundise abafundi ukuthi izimpawu zokuhlaziya, isizinda, udweshu lwangaphandle nolwangaphakathi, isakhiwo, ukuvezwa kwabalingiswa, njalo njalo. Zonke lezo mpawu lezo zingakhona kusukela ekuqaleni kombhalo wobuciko kuze kuye ekugcineni. Nanoma kunjalo, asikwazi ukuzifundisa zonke kanye kanye esahlukweni esisodwa. Ngakho-ke
uma ngingakhulumanga ngesizinda, umfunda angazitsheli ukuthi kusho ukuthi isizinda asikho esahlukweni sokuqala nesesibili nesesithathu. Omunye umfundi athi, "Oh, singakhona esahlukweni sesithathu ngoba kwenziwe isimo sabalingiswa, kwenziwe umoya." Kodwa-ke kusho ukuthi umoya-ke noma isimo sabalingiswa asikho esahlukweni sesibili, asikho esahlukweni sokuqala. Cha, akunjalo. Izimpawu zokuhlaziya imibuzo emide noma izinkomba okungathithi azitholakali kusukela esahlukweni sokuqala kuze kuye esahlukweni sokugcina, yilezi ezithinta ulwazi olusha njengesakhiwana, njengolwazi lwaphambilini. Ake sifunde-ke, sizoqalisa ekhasini lama-30. Kufundeka ngalolu hlobo. Cha malume, kuphendula uThuthukani egobodisile. Akunani-ke mfana, ngoba usufuna ukubuyisa amagwegwana ukuze ukuhamba kuqonde. Tshela mina-ke, uhloseni ngale ntombazana yakwaMsimude, kubuza umalume. Kungakho ngilapha malume, ngizothekela iseluleko ukuthi into enjengalena ilungiswa kanjani. Mina ngizimisele ukuthi ingigane ibe ngumkami le ntokazi yakwaMsimude, kuchaza uThuthukani. Mqondisi, ngiyezwa ukuthi nguwena oyokhongela uThuthukani, kubuza umalume. Yiqiniso lelo malume, kuphendula umqondisi. Wake wakwenza lokho, kubuza umalume. Sengikwenze kabili kathathu lwandle, kuphendula umqondisi. Kuhle-ke ndodana, usuganiwe angithi, kubuza umalume. Oh Jesus, uxolo. Ngiganwe nguMasibiya obiya ngenkomo, abanye bebiya ngamahlahla, kuphendula umqondisi. Kuyancomeka kakhulu lokhu. Phela umkhongi kubalulekile ukuthi kube ngumuntu oseganiwe. Ongakaganwa akabizwa ngokuthi uyindoda. Ngakho-ke angeze ema aphendulane namadoda angoyise bentombi. Umuntu kudingeka kube ngumuntu owaziyo ukuthi uyoluphatha alusingathe kanjani udaba aphathiswe lona ngabamthumile. Umkhongi umela ubaba womfana emzini, abuye amele yena umfana uqobo. Ngeke uthathe umuntu ongaganiwe ukuthi ayokukhongela, noma angampunga ekhanda, kepha uma engaganiwe kufana nokuthuma abafana ababonwa yiqhawe lesilo. Uqambi lankomo ukuba zilahlekile ziyofa umdlebe kwaSoshangane. Lowo kwakungunozishada kaMaqhoboza umfo kaNzuza owayibamba empini yaseMaqonqo. Wangivusela usinga malume, kwenanela umqondisi. Kungakho kubalulekile ukubamba impi ezawukulingana, ngoba uyobhekana namashinga asemzini. Kwakhiwa ubuhlobo, kepha kuqala ngokuthi kushuduliswane. Asiqale lapha-ke wena mfana Thuthukani. Kuwena ngeke sithi icala limbula ingubo lingene. Nguwena ozigwaze ngowakho,
wabamba ingwe ngomsila njengoba isikuqhobozela wena wengwazi. Wachiphatheka emagcekeni akwaMsimude. Waphenduka isangqokolo esabolisa ihlanga lombila ekade seliqala ukukhihlika intshakaza. Ngakho-ke, ngaphambi kokuthi kukhulunywe eyamalobolo, kudingeka uhlawule, ukhiphe ingezamagceke, umgezisa noma umgezo phela, kuchaza umalume. Yini-ke umgeziso malume? Kubuza uThuthukani. Cha mshana, akuwona umgeziso, kuthiwa umgezisa, kuphendula umalume. Hawu, njengoba ngathi kuyafana nje wemalume, kuhleka umqondisi. Akufani-ke bafana. Umgezisa yinkomo yokugeza umuzi noma igceke lapho kwenzeke okungekuhle njengokukhulelwa kwentombazana ingakagane. Kanti-ke umgeziso yizipho umakoti azipha abasemzini nxa esezogana. Ake ngiphinde ngifunde. Nxa ezogana, abanye bathi umabo. Awu, isintu sijulile madoda, kubabaza uThuthukani. Awokwazi-ke mshana ukuthi isintu sinzulu kakhulu, kepha okuningi kuyalandeleka uma ukwenza ngemfanelo, noma-ke uma udideka, kungakho kuthiwa injobo ithungelwa ebandla. Zijulile izingcabo zomhlabathi. Kungakho ukufunda ngokubuza nangokubona kwenziwa kubalulekile ukuze nawe ukwazi ukudlulisela ulwazi olutholile kwabanye noma emndenini wakho, kuchaza umalume ngesikhulu isinwe okombazi wezingqoko. Umalume wayethakase kakhulu ukuthola abafana abanomdlandla wokwazi kabanzi ngemvelaphi yabo, ngoba lokho kuyobasiza ukuhlahla indlela yaphambili nokunikeza izizukulwane zabo umkhondo wokuzinza emhlabathini wendabuko. Waphinda wachaza ukuthi lento akhuluma ngayo imkhumbuza enye insizwa ayesebenza nayo behamba ngebhasi kusifunda sase-Emelo. Le nsizwa yayinamahlaya ayisimangaliso, ijwayele ukuhleka yenze amahlaya ngabantu abafundile. Yayithi ngeke yona yahamba nomuntu ofundile ngoba akabekisi lapho ehamba khona, kepha ubheka ibhodi ukuze abone indlela. Uma ibhodi iwile noma ipheshulwe ngumoya yase ikhomba engxenye. Isifundiswa sesiqedile ukuduka, indlela kayibe sisayibona. Singabakhapheyana. Kwakuvamisile ukuthi uma kwenzeka ukhala ngesisu noma ngekhanda elibuhlungu, ugogo wayethunga phezulu, aphume aye esivandeni abuye negqebe, athi ukuligxobagxoba, alifake emanzini afudumele noma alibeke eziko, lithi ukubilabila bese beka epholisa, kuyothi kungaphola akuphuzise, isisu noma ikhanda lidambe. Namuhla uzwa umuntu ethi akawasebenzisi amakhambi esintu ngoba kawanasilinganiso esifanele noma kawaphephile. Abacwaningi bezempilo baphinde bathathe lona lelo gqebe eliphuma kuyona lenhlabathi kagogo, ligxotshwe libe yimpuphu,
bese liqhutshwa namakhemikhali athile, kuphume iphilisi noma umuthi ophuzwayo, bese iyothengiswa emakhemisi noma ikhishwe ngudokotela, bese kuthiwa ikhona-ke lokho okufanele umzimba womuntu. Ngakho-ke ngizama ukuchaza ukuthi kuningi kakhulu okungamagugu abomdabu abayimisinsi yokuzimilela, okungumsoco wokukhulisa, ukuphatheka nenhlalakahle yesizwe okusasebenza nanamuhla, kepha sekuthelwe ngobukhuphe ngoba kuthiwa akulungile, kuchaza umalume. Asibuyele odabeni-ke malume. Ngicela sibuyele kule ndaba yengezamagceke okhulume ngayo. Lolu daba luvezwa yithina ngoba sazi vele ukuthi sonile noma yibona esilinda ukuthi baluphakamise kubuza umqondisi. Kuyahlupha ngoba abantu bavele batshakadule okwemiqeku iyokwenyisa uma bebona imali, bese izinto ezinjengalezi zishaywa indiva. Abantu abasazi isintu bayazi ukuthi igceke lomuzi liyahlonishwa nakho konke okuyizinsika zalo. Uma umuntu engene wachiphatheka emzini wendoda, wayehlawuliswa ngoba kade lelile umnumzane walapha ekhaya kuphela, kepha uchwense nabanikazi balomuzi, izalukazi namakhehla khona, kuphendula umalume. Ngeke phela sakukhipha uma bengashongo lutho ngakho, kuchaza umqondisi. Phela nxa nikhulekela emzini womnumzane, kanikhulumi izindaba zalapho niya khona, kepha nikhuluma ezalapho nisuka khona ngoba niyazazi. Okubalulekile ukuzichaza ukuthi ningabakwabani, niphumaphi nezwe, futhi kungani nidlule amagceke eminye imizi nakhetha ukuzokhulekela kuleli lakwaMsimude. Nina nizochaza okunilethe lapha ekhaya. Nithunywe ngabakwanjiyela ukuthi bacele indlebe ngenhloso yokuphemba imbuthuma yobuhlobo obuhle nalomndeni ngoba bawuthandile. Kuyilapho sebebuza ukuthi nicela ukhalo nje, niyawazi yini umonakalo owenziwe yilona onithumile kulomuzi na? Kufanele nichachise ukuthi niyawazi umonakalo onhloboni, bese bebuza-ke ukuthi nithini ngawo. Akuyona into enhle ukucasha ezintangeni, kepha iqiniso ube ulazi. Namuhla abantu sebathatha imikhuba bayenza isiko, abanye bathatha isiko balenza umkhuba, bese kudukisa isizwe. Ngamanye amazwi, indaba yokubeka edolweni niyayimisa kancane, nidlulise udaba lwalombuzo obuziwe wokuthi nithini ngalomshophi ovelile odalwe yinja yenu efohle ucingo yazokudla amaqanda alapha ekhaya, kuchaza umalume. Manje Lwandle, uma bengakuvezanga nathi sithula sife, kubuza uThuthukani. Kuhle indoda ihlale ihlomile, yenzele ukuvika. Uma isibizelwa emgangeleni sebekuqhatha nezinsizwa zakhona. Mina ngithi hlalani nicuphile, nenzele ukuthi uma kuqhamuka lokho nikwazi ukubeka izibiliboco zetafula ngaphandle komsindo, kuchaza umalume. Kwenzekani
Uma ingcobosi yothando nomama wengane isigqabukile, kepha mina ngifuna ingane isebenzise isibongo sami, kubuza uThuthukani. Awokwazi ukuthi le ngane iyohlala ingumlanjwana. Uma kwaziwa lapha ekhaya ukuthi abazali bengane sebahlukana, nakho lokho kuyakhulunywa bese kuvunyelwana. Phela kwenzelwa ikusasa lengane ukuthi izinto zayo zihambe kahle, zingaphambani empilweni. Kuvamisile-ke kuhlongozwe ukuthi ingane ilotsholwe. Lokho kwenzeka sekudlulwe laphaya kuloluya daba esikhulume ngalo lokubeka isichibi esimboza lembobo ebisiklebhukile. Sekuvunyelwenwe-ke kuyilapho kuhlatshwa imbuzi yokukhipha umntwana esibongweni sasekhakhonina, bese kuhlatshwa enye yokwamukela umntwana esibongweni sikayise. Lokho kwenzelwa ukulungisa umlando wengane. Kudingeka kwazeke ukuthi leyo ngane iyohlala ingeyasekhaya konina ngoba itholakale kungaganenwe. Kungakho ngithe uzenzile wahlokoloza umgodi wemivi mfana. Kubalulekile ukuthi kube nomkhankaso wokugqugquzela ukuthi abafana bayeke ukungcolisa amagceke abantu ngokuphuca iqholo lesizwe ubutshitshi. Phela lezi zingane ziyathanda nazo ukuya emkhosini womhlanga ziyothola izibusiso kuba yede izinyane lengezengeze. Ngakho-ke indandatho kuqala madoda. Ukwenza le micimbi engikhulume ngayo kusuke kubikelwa amathongo ezinhlangothi zombili ukuthi le ngane ziyipha amehlo amhlophe ziyicelele izibusiso kumveli nqangi ukuthi ayivikele ukuze izinto zayo zihambe kahle ekukhuleni kwayo, kuchaza umalume. Mthombeni osezansi kakhulu, Mseleku, sinwampele sadela kule ndwamba yezaqheqhezo lwazi. Siyabonga, kusho uThuthukani. Manje mshana, yiluphi usuku okade usulubekile lokuthumela abakhongi bayodlulisa uthi lomzimba ekhweni lakho, kubuza umalume. Amalungiselelo asemome. Ngihlele kulona leli sonto elisombulukayo ngosuku lwangomgqibelo. Bengifisile ukuthi bayosicelela indlebe kwaMsimude. Kulungile-ke bafana, izinto uzihlele ngononina, nathi siyobe sikhona nxa bephuma noma sebebuya abakhongi, kuphawula umalume. Sesibheme sakholwa lwandle, sesithi gabi gabi ngezithende, kuchaza uThuthukani esukuma bephuma ngomnyango benomngane wakhe umqondisi. Siphela lapha isahluko sesithathu sesizochaza sicubungule sihlaziye. Kulokhu esikufundile sibone ukusetshenziswa kwezitho zomzimba ukuthi lokhu kusethulela okuthile. Kungaphinde futhi kuveze ukuthi umlingiswa othile ungumuntu onjani. Umbhali uthi uThuthukani ngenkathi ekhuluma nomalume wakhe ubegobodisile. Ukhona-ke umbuzo othinta ukuqagela ngoba uye uthi lo mbuzo, ingabe isenzo noma isenzeko somlingiswa othile bese siyavezwa-ke lesenzeko
bese siyavezwa-ke lesenzo simveza njengomuntu onjani, okuchaza ukuthi la bekungathiwa ingabe isenzo noma isenzeko sikaThuthukani sokugobodisa ngenkathi umalume wakhe ekhuluma naye simveza njengomuntu onjani. Lapha uyalelwe ukuthi uqagele, ake ngiqageleke. Lesi senzo sikaThuthukani simveza njengomlingiswa onamahloni. Ake ngisekele impendulo yami ngoba umalume wakhe uDuma, uLwandle, uMthombeni ubemsola ngezinto ezimbili. Okokuqala, ngesenzo sakhe sokuphika ingane yakhe isengakazalwa. Okwesibili, ngokungayondli ingane isizelwe. Ake siboneke, ukusetshenziswa kwezitho zomzimba kusethulela okuthile. Lapha sethulelwe isenzo sikaThuthukani sokugobodisa. Okwesibili sithena, ukusetshenziswa kwezitho zomzimba kusivezela uhlobo lomlingiswa ukuthi ungumlingiswa onjani. Ngakho-ke la sibonile ukuthi uThuthukani uba ngumlingiswa oba namahloni ngehlazo noma ngento engayinhle ayenzile phambilini. Umbhali uphinde wasebenzisa lokho esikubiza ngokuthi kuwumbono noma kuliqiniso. Uma kade sifunda ukufundela ukuqondisisa, lo mbuzo othinta umbono neqiniso uba sekugcineni ngani ngoba leso siqeshana esenzelwe ukuthi sivivinywe ukuqonda kwethu siyaqala ukusibona ngaleli langa sibhala. Kanti enovelini lo mbuzo uthathwa njengombuzo olula ngoba umbhali usebenzisa ekuqaleni, awusebenzise maphakathi nendawo nenoveli, angawusebenzisa nasekugcineni kwenoveli. Ngakho-ke abasethayo bacabanga futhi bazitshela ukuthi nakanjani uthisha usesifundisile ukuthi liyini iqiniso, uyini umbono. Iqiniso yinto engenakuphikiswa kanti umbono yinto esingayiphikisa. Cha phela singakuphikisa lokhu okushiwo umalume kaThuthukani athi imoto yisikebhe samavila. Lokho akulona iqiniso, kungumbono. Akulona iqiniso kodwa kungumbono ukuthi umuntu ofundile akakwazi ukubona indlela uma ngabe ibhodi iwile noma ibhodi isikhomba engxenye. Umbhali uze athi isifundiswa sesiqedile ukuduka indlela kayibe sisayibona. Lawa mazwi avezwa kwangazathi ashiwo umalume kaThuthukani. Umbhali uphinde wasebenzisa nesu lokujeqeza emuva. Siyazi sonke isu lokujeqeza emuva yingenkathi umbhali eveza umlingiswa othile ekhumbula okuthile. Lokhu sikuthola laphayana ekhasini lama-31 lapho umbhali ethi khona, waphinda wachaza ukuthi lento akhuluma ngayo imkhumbuza enye insizwa ayesebenza nayo behamba ngebhasi kusifunda sase-Ermelo. Le nsizwa yayinamahlaya ayisimangaliso,
ijwayele ukuhleka yenza amahlaya ngabantu abafundile. Umbhali usebenzise inkomba ethi umlayezo. Umlayezo yilokhu umbhali ahlose ukusixwayisa asiqwashise kuko. Ngesahluko sokuqala, esesibili nesesithathu, umbhali uyasixwayisa, uhlose ukusiqwashisa ekutheni siqaphele ukuthi isihlahla asinyelwa. ULetheni wayengazi ukuthi njengoba egcona, ehlekisa, edlala ngomyeni wakhe uThuthukani, uzothi angahamba aphinde abuye emuva esezocela uxolo. Khumbula mfundi nawe thisha, phela uzoya embhalweni wobuciko ngithi uthi qaphu qaphu izibonelo, usho ukuthi phela ubehlekisa kanjani, usho ukuthi ubemgcona kanjani, phela usho ukuthi ubedlala ngaye kanjani. Uthathe lawo magama lawo oguluva ongafuni ukusebenza, uthathe igama elithi ungiqhwayilahle, uyabona nje ubhale nanokuthi ubephinda zaqambe namanga athi ubeqabulana nodadewabo uNobesuthu. uThuthukani ubengazi ukuthi ngenkathi elahla uThembekile, emtshela ukuthi akukaze futhi akwazeki ukuthi umuntu wesifazane angazethwala elele nje ubusuku obubodwa nomuntu wesilisa. Ubengazi uThuthukani ukuthi uyophindela kuye uThembekile. Eseza-ke manje egaqa ngamadolo, esefuna nokumenza umlobokazi wakhe. Usuzothatha izibonelo embhalweni wobuciko. Usuzoveza futhi nanokuthi uThuthukani lona wayengavunyelwe nokuthi ayibone leyo ngane. Usuzosho phela ukuthi uSiphesihle ubesekhulile ngoba ogogo nomkhulu wakhe bebefuna ukumenzela umcimbi womhlonyane. Umqondisi uvezwe njengomlingiswa oqondisa izinto. Lana umqondisi uzoqondisa izigwegwe zikaThuthukani ngoba nguyena ozohamba ayomkhulumela kwaMsimude. Uyomkhulumela njengomkhongi ukuze izindaba zikaThuthukani ziqonde, okuyindaba yokuthi kucelwa isihlobo esihle, nendaba yokuthi uThuthukani lona weyisa umuzi kaMsimude ngokukhulelisa ingane yentombazana isencane. Ayakhulelwa kuphela kodwa yaphikwa, kwangane ayikhuliswanga. Nguye njengobaba wayo. Siyabonga, nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe. Sinamashaneli amathathu. Eyokuqala isiZulu The Curriculum Breakdown, eyesibili isiZulu Grade 12 Intervention, eyesithathu isiZulu Fal The Chat Room.